bantu bakithi ake ngiphinde ngichaze lento ngizokhuluma ngale ndaba futhi ka gogo Maweni. Kuyabezwa nje abantu abaningi baloke bangi-inbox, abanye bangi-emaila, abanye bangi-WhatsApp, even the close people kimi bathi hey, if I were you I would stay away and I would be private, supporting it private. Hey bafowethu, kade thina sazondwa, kade ngazondwa mina. Angiphileli muntu, angiphileli kubukwa, anginandaba ukuthi I don't care ukuthi uthini or ini. Angikaze ngathi mangisenkingeni ngicela abantu ukuthi bangisupporte, mina ngibathanda bonke abantu. Ukuthi wena nabani theni kanjani you taking side, anginandaba nalokho mina. I don't take personal issues ukuthi uMaweni uxabane nobani, and maybe to clarify kulento enicabangelayo, uMaweni nalo umuntu enicabanga ukuthi bayalwa balwi. So just stay away ukuthi mina ngenzani kanjani, why am I supporting? Hey, anginandaba naleyo nto mina lo muntu ngishilo ngathi ngiyamsupporta ngoba inyanga, ngiyamsupporta umelaphi wendabuko, ukuthi ubani uthini angiyena lo muntu othi mayizwana nawe mawusenkingeni ngoba maybe bengakuthanda bangakuthandi noma bekuzonda bakuzondayo, bese ngizohlehla ngithi ngiyasaba Nkosi yami bazothini. Angihlangani nalokho. If kufanele ngishaye nivele kade zasishaywa thina South Africa ukuthi njani, I'm fully behind this ngoba ngisho futhi I'm still staying. Nongizwe futhi nako bemthuka abanye sebezwana naye futhi manje asebe busy bemthanda kakhulu ke manje, ungizwe bembona ephumelele ezintweni zakhe, eleke bethi phuma ngihlangani nalokho mina I'm supporting, I'm giving support kumakhosi umelaphi wendabuko, and I'm behind ngisho nangomuthi futhi I'm behind. So just stay away. Yekani lo nisabisa lo nikhuluma izinto in manibona ngathi ngisupport umuntu wrong ngizoba senkingeni, let it be. Semhlabeni la asinankinga, sinankinga futhi nginankinga futhi. Lento lempi yabo ngayilamla mina, yimina ngayilamla, angena abanye sebethi sizongena manje ngilamlile lento yaphela. So nalabo nje abayizitha abafuna ukukhatha lezi ingane zo2, hey akenimeni man, akenimeni uxokiza, akeniyonaka indaba zemizi yakini, xakwe izinto zeni le, xakwe izinto zeni abaningi anisebenza, abanye abaningi niseyikweletini, akeniyekeni indaba zeingane. Ayikho impilo okuthiwa yena ama-challenges, nawe nama-challenges akho. So nje akeniphumeni kulento le. Uma ukuthi awusupport thula, uma ungafuna ukukhomenta ucomment, ungalokhu ngifonela, ngalokhu ningibangela isicefe nje. Yangidina lento, angisatshiswa mina. Kade ngangidlule enkingeni mina. Sengiyongena enkingeni ukuthi support umuntu. Hey suka. Onenkinga angWhatsApp, nginankinga. Onenkinga ukhethelezi lo 071 130 7808. Khethelezi lo ngimile ebunyangeni akazi kwabamnandi. Hlala ngitshela lezi nyanga daye kumnandi, hlala upostana nokudla, uposta ama restaurant kumnandi. Usungayona inyanga mawungawazi uboshwe. It's part of graduation. Maweni lakho nafanele lazi ukuthi it's part of graduation. Uyabona njengamanje usengena ebunyangeni manje, akufanele ube utamatise ebunyangeni kusafanele kuke kufa umuntu kuwe esigodlweni afe uthi uyamlapha khulunywe ngawe, kusafanele kuboshwe ilingo odlula kuzona, kusafanele bakushaya ngemithi inyawo zivuvuka ukuwe phansi qi inyanga ke leyo. Mawungakaze kwenzeke konke lokho, hayi yadlala wena.